Na i-toll gate lekuthi inkomazi. Before yona ne. Musuka la eGoli. So la eGoli ufike nini? Umuphi unyaka? 2018. Waqala ukubhema. Yini yakususa ekhaya? Ngicela uphakamisize uma ukhuluma. Indlela yangisuse ekhaya. Uthi lo muntu bengihle babo abantwana bami bese uyaboshwa. Ngathi ukuthi abantwana tofuna ngibaphe ini, badle ini. Yeah. Lokho ngibashifta ke bayagogwabo kuba abantwana. Yeah. Ngitangalana ngithi ngizama nami lokho kuncane lengikutfulayo lokho ngakungiyisa. So wena kusho ukuthi into exosha ekhaya inhlupheko. Kunzima futhi. Kunzima ngoba kumele ngitimele yabo. Okay. Ukuthi umuntu engizokhala kuye. So I'm feeling ngathi alone. Baphi batali bakho? Mama ungizalayo ngimazi. Awumazi. Umake. Umuntu engimaziyo ubabami. Mara akafuni ukuphuma nemaqiniso naye. Wena umuntu omaziyo ubaba. Kanjani wazi ubaba? Umama ungamazi kanti ingane kwenzeka kanjani wena ukuthi wazi ubaba? Mabasho antwami makasho athi umama wethu washiya wahamba. Till today. Ngoba mabasho bathi bengina-one. Umfana lo ngama-1 3 months. Wabakuhamba kwakhe singisikhulisa the-third month etihlukahlukene. So yilokho okunye okwenza ukuthi ke impilo yakhe igcina ibenzima kangaka ngoba umama umazi. So awuzwa lutho nokuthi uma wakho uku. Kuhlungu bafowethu ukuthi uhambe uzubone umuntu omkhaya wakho. Mina ke sisi uyayibona inkomazi uma udlula straight imalela uzofika emalelane ufike emalelane na inkomazi uthatha right na inkomazi. So ke siswami ngicela ukubuza ke ukuthi njengoba uqala ukubhema 2018 iziphi inkinga ohlangabezana nazo empilweni? Uphakamisa ivoice ne? Nala bengifikele khona ngigcine